Dad, he is a 10. Yes, unayo imoto but uhambe bingelela amantombazane yonke indlela. Oh! Akusali muntu. Okay. He is a 10. But lincane Nkosi yami. He is a 10. Uhold 10,000 but uthi akayifuni nje imoto. So niyahlala noma niyasuka kuyena? Uzokunika wona. Akayifuni imoto. So nifuna umuntu akanamoto?